Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo, igama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, uzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaJeremiya umprofete, isahluko se-17, ivesi 5 kuze kube ivesi 10. Isho njalo inkosi ithi, qalekiwe umuntu ogabe ngabantu, othemba kubantu abaphansi komthetho wokufa. Inhliziyo yakhe isuke enkosini. Uyakufana nesihlahla esimile ogwadule, angaboni okuhle. Uyakuhlala ezindaweni ezingenamanzi ehlane, ezweni likaSawoti, okungakhe muntu kulona. Kodwa unenhlanhla umuntu othemba kuNkulunkulu, okhosela enkosini. Uyakufana nomuthi otshalwe ngasemanzini, onabisela impande zawo emsakwameni. Awuyakwesaba ukushisa kwelanga, amaqabunga abo ayohlala eluhlaza. Awunaxobiseka nangenkathi yesomiso. Awusoze wakhawula ukuthela izithelo. Inhliziyo yomuntu igcwele inkohliso yonke. Ikhwalile, ngubani ongayiqonda na? Mina Nkosi ngihlola inhliziyo, ngivivinye ingqondo yomuntu, nginika yilowo nayilowo njengoba kumfanele, nanjengoba kufanele izenzo zesithelo zakhe. Yajula nansi inkonzo uNkulunkulu ayishoyo. Athi verse 5, athi uqalekiwe umuntu ogabe ngabantu. Yazi kunabantu abenza izinto ngoba bethembe abanye abantu. Kunabantu abadelelayo ngoba bethembe ukuthi khona ozobalwela. Kunabantu abakuhlaza ngoba bayazi ukuthi bazalwa nophumasilwe. Yamazi umuntu ozofika yokweleta into, athi usibandana uzomkhokhela. Hey Nkosi uJesu, khona inkonzo evusayo enhlizweni yami. Ngimsaba umuntu ogaba ngomuntu. Ngimsaba umuntu othemba omunye umuntu. Ngoba kwesinye isikhathi siyalibalekela iqiniso nokuhlala kulokho esiyikona. Athi obhala kahle uJeremiya, athi uqalekiwe umuntu njalo. Athi ngoba ufana nesihlahla esitshalwe endaweni enosawoti. Hayibo, ungabothi uyamazi umuntu. Ubothi ngimjwayele. Ngoba isidalwa esiwumuntu umalala iphenduka. Bangaki abantu abakushiye uwedwa. Uyitshela ukuthi siyahambisana, uyitshela ukuthi sindawonye, uyitshela ukuthi siyazwana. Ave ingozi umuntu odelela phambi kwabantu ngoba musuya kuyena eseyedwa endlini, xolisa njengengane. Uthi awuphinda amazwi wakho owashilo. Yazi lento ngiyayisaba ngoba i-bad wagon ukhohliswa yiqulu. Leli iqulu labantu nalesi sixuku siyakukhohlisa, and u-end up usuphila impilo engesiye yakho. U-end up uphila impilo yokujabulisa abanye abantu. U-end up uphila impilo ezodala abanye abantu bajabule ngosizi lwakho.
kanti beswela inkonzo yokuphuma uthi qekelele bese umela into yakho. Athi ufana nomuntu otshala isihlahla endaweni emile usawuti. Yazi umuntu mefuna ukubulala insimi yakho uyitshala usawuti. Yazi kuvuka kumina inkonzo eyodwa ukuthi labantu oqhoshe ngabo, are they helping you to grow noma are they destroying you? Yazi khona abanye abantu abathi mabebuka wena bathi hayi makhona osibani leyiphi soyilwa. Ngoba khona abanye bethu abangophuma silwe. Khona abanye bethu abathi ngizozwa amanzi ngobhoko, wena ophenduka ubhoko. Bahlezi betesta ngawo izinto. Bahlezi bethuma wena. Bahlezi befaka wena ngekhanda. Abanye bethu imishado yethu yaphela namhlanje. Ngenxa yabangani. Hayi bengibhorekile nje asambeni siphumeni siye ngaphandle. Uyazi ukuthi lesi sikhathi kufanele ngabe kade ubuyele endlini. Ayikhuleka nje fanele uba ordele Uber Eats kufika ukudla. Monday to Monday sidla ama takeaways. Kodwa ukhona. Umama unjani? Ubaba unjani? When do you spend time with family? Ubomsaba umuntu ohleze efuna ukuhlukanisa nomndeni wakho. Ubomsaba umuntu ohleze efuna ukuthi afike kuqala more than inqubekela phambili yempilo yakho neyomndeni wakho. Bomsaba umuntu okuhlukanisa nabantwana bakho. Ebesethi ubusisiwe othemba kuJehova. Athi no themba lakhe loJehova. Athi ufana nesihlahla ompande zaso ziphumela emanzini nasendaweni eswakeleyo. Ompande zaso zisihlezi zithola amanzi. Ukuthi mina uphila ngani? Uphiliswa yini? Ulashwa yini? Yini lena ekugqugquzelayo? Yini lena ekunikeza amandla amasha? Ncike ba. Ncikephi? Khona igama lishoyo uNkulunkulu elingithusayo. Athi inhliziyo yomuntu athi yimbi kunakho konke. Athi ubani ongayaziyo? Athi inhliziyo yomuntu. Hayi gayibos. Khona abanye abantu uNkulunkulu bengazivulela inhliziyo zabo. Besoqonda ukuthi kanti usibanibani ungizonda kanje. Kanti usibanibani ungikhuluma kabi kanje mangingekho. Mina ngikhuluma ngabantu abakude kunawe, ngikhuluma mina ngomalungu omndeni. Ngikhuluma ngabantu obuyitshela ukuthi ni close nabo. uNkulunkulu kufihlele inhliziyo, wazokufihlela inhliziyo yomntanakho. Wakufihlela inhliziyo yomyeni wakho uhleli naye endlini. Ufisela inhliziyo yomzali wakho ayifihli. Ngoba uNkulunkulu mhlawumbe ubeqonda ukuthi masane ngikukhombisela umntanami akekho uhlala nomuntu. Yini lenkonzo uNkulunkulu asinika yona? Bathi abahlakaniphile ubothemba itshe kunokuthemba umuntu. Ungayiphili impilo yakho yonke phekwe impilo yomunye umuntu. Ungadayisi yonke into yakho ebese uyathutha uzohlala kulomuzi. Hawe ma, the day ekosha yokubukanisa nabantu. Awukwazi ukushiya bonke
bese uncika wena la. Hayibo, ikakade lo muntu uhlala livuke ngelinye ilanga isilwane inunu kuyeni yovuka. uNkulunkulu somandla abe nawe ukubusisa kuvikela. Khanyisela, nika amandla nomusa nothando negrasiya lakhe ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.